Ngiyakutshela ngibuya Samuel eBaris ngihlahlela amehlo ngivele ngidecide ukuzihalisela. Antwana kwethu uyasijwayela Antwana, mina siwelani la manudlisi. Antwana mina lo muntu lo nyamsaba ngeke ngimtshontshele uzongishaya. Mara ngine-plan masingabiza u-Aaron plus uthanda nokudla. Aaron! Madoda, unikhala ngani? Ye mngani wami, phuma inamba la. Ukwetshe bekala asikhatsela ngamanudlisi. And manje ngifuna wena uyowatshontsha sowashiya kamanje uthini? Ngiyakutshela ifike lapha edladleni ngidiverte ngokusheshsha. Le bari ngenza ibhari abuye nawo lama noodles. Ngicine sengithungatha abonyovesti ngoba ngisola bona. Uyabona mina bafana bami. Ngizonikayela iwani bafana bami yabo. Phela la manudlisi lawo atshontshe yimpoisons. Ngiyakutshela ngwabona Ndiza ngivele ngilandela umkhondo. Ngimthola mina impintshi zakhe ngimlande. Abaleke enye into Aaron ayongena emzini wabantu. Yo, ezwestinjam. Njam Ntwana yo, ngiyelana khaba umpumi Ntwana. Yo, ukwetshe ufuna ukungibhora Ntwana. Hayi angizingeni. Eish, Gwaj. I'm so sorry to take your noodles, my guy. I'll never take them. I'm sorry, my guy. Senalamba Aaron, since ubaba umncane wakhe angasasebenzi. Uphindwa tshontshe lama noodles. Hayi bo check. Hayi ngane ngosho lokuhamba. Sasakaya ngade ngamoja la tsiphelile nje. Itoba le kwa manje break. Jangan ni mana. Bona choko jama sasa. Jadi tahu dari apa? Kau itu dah dari apa ni? Awak nak kita balik mana sih? Kau ada bos kerja di dalam. Yes. Yes, I quit. Orang bang macam apa? Stop it.